Hawu ANC uabusive kakhulu. Uhlukubeza umntwana omncane ona 8 months. Umfake emakhotho uyangena uyaphuma athi uphumile angena aphume namanje usamsongele. Phela iMK umkhonto wesizwe ina 8 months. Nina yazi bazukulu bantwana bebazukulu benu lapha. Enibenza so. Angeke nilibone izulu nina beANC. Ngiyacela man tshitshani man. Uzuma ungena emajele, ungena emakhotho, ungena kuphi MK yahlupheka iyamangalelwa lenhla yini nihlushwa iMK. Izinhlangano ziningi nakangaka nihlushwa iMK yodwa nje. Ene yona ina 8 months. Hawu shem Nkosi yami yona yodwa yenzeni. Lalela ke. Uthe umunye lapha wakamtolo wathi yena Zuma ngeke kufike May angakangena esibhedlela yashayisa imoto yaZuma. Kusongiwe nje angazi ukuthi nakanjani. Lalelani. Amahemuhemu athi kwa ANC leyo lesiyibonako le. Uyisoul owner yena. iANC nakangathi ufike kuyoregister namuhla kungaphela ngayo. Uyazi uhluphe umuntu okunguyena wena lenhlangano ime ngaye. Uma nimthukeliselani kangaka. Ngiyacela ukuthi nginisize ke. Mangikhuluma ngezulu. Nifuna abantu abalungile, abantu abaqolelayo, futhi nje angazi phela nini kahle nengalento abayibiza ichild abuse. Mina nje ngingibaba Nkosi ngifake nimangalela ukuthi nina nenza ichild abuse. Umntwana omncane kangaka nimhlukubeze kangaka. Nihlula izintanga zenu, niphapha kabi nini. Khuzekani phela. Wena khona ukukhuzeka nini. Phapha kabi.